Okay, ake sithethe litsosi. Uqala ukuqonda kwengqondo nomqondo woqobo siqonda ngqo. Njengerule izinja zami iqonda ngqo. Kulaba abahlezi besidabela ngibaqalisa nempukane. Kethina siqonde ngeKristu dabuka impukane. Izembatho zethu sayiqinisa kwinhlonipho ke siqonde ngesihloniphekile. Izimbali esibeke ngakwesonxele maqondana nenhliziyo sikhombisa uthando. Wethando olukamaqondana siliphipheni nombali nawe qonda mhlambe siqondana meqondana wemaqondana. Ngike ngasho ngathi siqonda ngqo kulaba bahle ngaphandle siyadlula siya kulaba abahlelekile. Izinsizwa amabhulu